Hello guys, my name is Lindo Wuhle. Welcome to my YouTube channel. Thanks for tuning in. I am here to update you of what was happening on Smoke and Mirrors izolo mhla 8 May 2026. Umfundisi ugcine evule isifuba sakhe ngokwenzeka ku-Amos kangangoba utshele ngisho uFanyana ngokufa kwa-Amos. Lapho uFanyana udinwe uyaqhuma ngoba ubaba wakhe ubemazi njengomuntu okholelwa kakhulu uNkulunkulu, hhayi okholelwa ekubulaleni abantu. Lapho uyancenga bakithi umfundisi ukuthi uFanyana ucela asale abheke uma wakhe kanjani nodadewabo. Wacikeka uFanyana manje angeke ukubone lokho. Wathi ukunakekela labo bantu othi angibanakekela akusiyo umsebenzi wami kodwa umsebenzi wakho. Washo waphuma khona lapho uMandla esamncenga. Uncubo uyathakatha Jehova, uncubo uyathakatha Simakade. Ulanda uthandiswa fresh. Lapho uthandiswa ulele kodwa uyawokha ngoba nakhu ebizwa uncubo efuna ukuziphindiselela. Phela uthandiswa sebaqedile abangani baNcubo nabantu enza nabo imali. Manje uncubo ufuna ukubulala yena kanye nengane yakhe khona ezomzwisa ubuhlungu. Ashaya duma ngazi uncubo adonsa uthandiswa aze afike kuyena lapho ugcwele igazi umzimba wonke usemubi ngenkani uncubo. Lapho akathuli nasemlonyeni uyakhuluma utshela uthandiswa indlela azizwa ngaye nangendlela asemhlukumeze ngayo waze wathi nje wena ngizomnquma wena. Kusho ukuthi ubeseyibonela imbuzi kuthandiswa straight. Uthe kusanjalo waqhamuka iwele likaThandiswa lithi liyazama ukumphaphamisha lutho. Lapho lokhu lithandiswa vuka. Musa ukuzikhohlwa ukuthi ubani awuvuke Thandiswa. Wavele wahleka kakhulu kunakuqala uncubo. Esho khona ukuthi sekuvele kwafika newe lakhe khona la. Wathi nje wena ngikwazi ukuthi yini ozoyenza lana ngoba umoya wakho awuphumulile uyadwanguza nje yonke le ndawo. Wathi nje ngizosiza uThandiswa mina and ngizomphaphamisa. Wathi uncubo kagogo ezolo into nje engizoyenza naye ngizomenza adwanguze njengawe ehlenyuka lana ngoba umoya wakhe angeke ukuthola ukuphumula. Lapho usevele wayisilwane ngenkaniko uncubo. Umfundisi usevele wakhetha ukuyozinikela emaphoyiseni ngalesenzo sakhe asenza benoJackson ngokubulala u-Amos Sithole. Lapho unkosikazi wakhe lokho emncengile nje emtshela ukuthi baba ikhona indlela esingenza ngayo kodwa le angeke izisize. Lapho uyakhala and ulokho ekhale njalo wavele nje umfundisi waxolisa wabesemtshela ukuthi akangamlindi yena akaqhubeke nempilo yakhe. Wathi unkosikazi wakhe ngizokulinda mina baba angeke ngize ngikwazi ukuqhubeka nempilo ungekho. Wabesetshela iphoyisa ukuthi uzozinikela mayelana nokufa kuka-Amos. Lamthatha kanjalo iphoyisa unkosikazi wakhe lokho ekhale njalo. Uzwelethu uzobona uLeroy ngoba nakhu udukele uThandiswa. Wathi nje uLeroy wenze iphutha ngokungamlaleli uThandiswa ngoba umtshelile ukuthi kunempe ezayo enkulu ngisho kunalezi ezinye asuka kuzo. Waxaka uzwelethu ngoba yena akaze amtshele ngalokho. Wabesebuza ukuthi imayelana nani leyo mpi. Wathi imayelana noNcubo. Wangabe sapholisa amaseko uzwelethu waya kumuntu wesiZulu wayobheka ukuthi uThandiswa ukuphi. Amathambo aqala ahluleka ukumbona ukuthi ukuphi. Iphinde iqhubeke inyanga yize imthole ukuthi unoNcubo kuleyo ndawo ayesebenzela kuyona noMeva. Athi nje uLeroy uyayazi leyo ndawo kuzomela bephuthume khona ingasemfuleni. Wathi uzwelethu akasale uzohamba yena. Wathi nje ngicela ungisendele ilocation man. Asibambe lapho okwanamhlanje kodwa ningakhohlwa ukudlula lapha kwiBell nicindezele ebese ungishiyela owakho umbono nisale kahle.